Uvala ngegiya eliphezulu into encane lo nyaka. Nginibingeleleke ngiphinde futhi nginemukele namhlanje la ngaphansi kwe-Ayanda STK Media. Igama ngu-Ayanda Ngusabelo ngwakamhlongo phansi emsinga lapho engiqhamuka khona. Ngicela nje ukuthatha leli thuba leli ngibonge kakhulu ngani zakwethu. Kibo bonke abantu asebesubscribe ngaphansi kwe-YouTube channel yethu siyabonga kakhulu ngani zakwethu. Uma ukuthi nje kokokuqala lapha namhlanje siyakucela ukuthi wenze okulungile. Nokufanele usubscribe, ulike futhi ushare umndeni wakho kanye nezihlobo zakho nalapha emagrupini namaskandi. Lokumontsha isikhathi kanye nedatha asikuvele sigijime singene odabeni esikuphathele lona namhlanje. Uvala ngegiya eliphezulu kakhulu into encane lo nyaka njengoba emenyezelwe njenge-best newcomer lapha na kuma-SATMA Award. Uzokhumbula ukuthi into encane kiwo futhi lo nyaka lapha na ngoFebruary ingoma yakhe imenyezelwe njenge-best song of the year ka-2019, okusho ukuthi nje into encane lo nyaka ilokhu nje best elokho ebashayela into encane ke. Futhi ukhumbula ukuthi ube nama-collaborations amaningi kakhulu noma-ke bamfeaturishe kakhulu engomeni abaculi abaningi bemculo ehlukene la emculweni. Siyakhumbula ubonile futhi noba Bushwi noMtekhala bamfeaturishile nabo kwi-EP yabo yakulonyaka. Nayo into encane sikhuluma nje udedele eyakhe i-EP eshisa bhela kaqhulula khona amanoni kuphela ngani zakwethu. Mawukuthi abungazi uyizwe le EP yakho into encane ehloko sawo sithi ngivunywa usathane, hamba ke ngani zakwethu uyitholele eyakho noma uyidownload yakho ke nje ke digital stores noma uhamba uyitholele yakho ke nje lapha nezitolo zomculo uyilalele yona ke. Simbongeleke into encane, simbongele umfokaZondi, simbongeleke ngempumelelo yakhe ehamba kahle kakhulu ngempela kulezi insuku obona nje cha hayi uhappy nangu umfokaZondi. Thatha ke into encane, thatha mfowethu ithuba likuvumile. Ungakhohlwa ke futhi ukhuluma nathi lapha nezinkundleni zokuxhumana. Ungakhuluma nathi ku-Instagram ku@ayanda_stk bese kuthi lapha na ku-Facebook ikhasi lethu ka-Facebook i-Ayanda STK_media. Siyabonga kakhulu ngani zakwethu kuze kube futhi nangokulandelayo.